Kaloku eli yure yethu yokugqibela apha enkqubeni, njengoko kaloku sikuphathela zitshisa apha ekhaya. Sibambe ngazibini kaloku ngokuba uhleli nathi apha ekhaya jikelele. Kusekuninzi ke esikuphathele kona, qiniseka wena mbukeli awugqushi awugqushalazi. Kumnandi apha ekhaya jikelele, njengoko ubonile kaloku besinabaculi obathanda kunene. Mbukelekeleli, ihora lokugcina ngci ohlelweni lwakho oluyintandokazi ekhaya jikelele. Sesoshayisa ke nathi sihambe siyobona abantu, sishaye-ke ney'ndawo. Phela bangenile o-money in kodwa we no money out, bafikile-ke benza amawazawaza. Ziyimfrakithi sonke-ke, yi-weekend le, i-weekend enkulu. Kodwa ngiyawasaba ama-regrets azoba khona ngomsombuluko. Abanye-ke sebethi yo, kodwa kuba ngiyilalelile lento ebithi angingaqali noma nje ngihambe ngiyozula ngingakaqali ngegrosari. Kholosa ngiyezwa kuthiwa-ke hhayi, uvele nje wanikwa i-surprise. Tada! Nayi i-surprise nangoku nje, eyi, ndise-overwhelmed, andibelieve uba why mna, nkosi yam. Why you? Yo, master. If not you, then who? Then where? Then why? Hayi, Master. Sihle. P ulenzile usuku lwam, ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela. Sihle kakhulu isithombe sakho. Lawuhlala lihleli apha, nkosi yam, yho. Hayi-ke mbukeli, okwamanje-ke njengoba sesingena nje-ke ehoreni lethu lokugcina, ake sibheke-ke iy'ndaba ey'hamba phambili. Kuzobe uthi indlela nhle kuzoleka umndeni wakwaMandela namhlanje ekuseni. I-Orlando Pirates inyeke impumelelo kumjikelo wokuqala we-CAF Champions League xa iza kube ijamelene neentshatsheli zeleague zaseBotswana iJwaneng Galaxy kwibali Orlando kumlenze wesibini wolu ngquzulwano ngokuhla kwanamhlanje. Sanibonani, sanibonani, sekuphelile mntakamama. Igama lami ngingusisi, ubukele lona-ke uhlelo ekhaya jikelele lapho beniphathele khona ezemidlalo nezindaba wemamgobhosi and entertainment. So please make sure that you do tune in. Uzobe uvalelisa okokugcina kuzoleka umndeni wakwaMandela namhlanje ekuseni mbukele. Uzoleka ubeseneminyaka 43 ubudala ke, ungumzukulu wesishoshovu somzabalazo nowaba umengameli wokuqala wentando yabantu Nelson Mandela kanye noWinnie Madikizela Mandela. Umndeni wakhe ke ubambe inkonzo yesikhumbuzo ngasese izolo eSoweto, kanti ke namhlanje ekuseni ke mbukeli sibonile ke sesiphuma isidumbu laphaya ekhaya eSoweto, sesilibangise laphaya eBryanston esontweni lapho kuzobanjelwa khona inkonzo eBryanston Methodist Church eBryanston. Umengameli uCyril Ramaphosa usememezele ukuthi u-Aziz Pahad wabe yiphini likangqongqoshe wezobudlelwano namazwe omhlaba uzohlonishwa ngomngcwabo sesigabeni sesibili ezingeni likahulumeni kusasa. UPahad wendele kwelamathongo ngolwesithathu eneminyaka engama-82 ubudala. Umengameli kuRamaphosa ube esedlulisa amazwi enduduzo emndenini kaPahad osanda kushonelwa phela nawo umfowabo ka-Esop owabe ungqongqoshe ehhovisi likamengameli, kanti yena-ke wadlula emhlabeni ngoNtulikazi kuwona lo nyaka. U-Aziz Pahad uzolondolozwa-ke emalibeni iWest Park eGoli. Umengameli Ramaphosa umemezele ukuthi-ke amaflegi aseNingizimu Afrika kufanele aphephezeliswe phansi kuze kubeke kusasa kusihlwa. Isaphokoko imiyalezo yovelwano emva kokusweleka kweqala lomzabalazo kunye nowayesakuba ngusekela mphathiswa wezemicimbi yangaphandle uAziz Pahad. Wayelilungu lepalamente kwiminyaka ephakathi ko-1994 no-2008. Imibutho yezopolitiko imchaze njengendoda eyayizinikele kulwakhiwo lwesizwe, amalungelo oluntu kwakunye nokwenza noxolo kwihlabathi. caucus is saddened by the passing away of one of our veterans, Comrade Aziz Pahad, who served this country par excellence. He was appointed as a deputy minister in 1994 to 2008. That on his own is a clear demonstration of his passion, his love and commitment to serve. He played an instrumental role in helping to position South Africa internationally as, you know, an important player in international relations and foreign matters. His legacy is one of commitment to the principles of equality, justice and human rights, and his legacy will forever inspire us to continue the journey toward a more just and equitable society. His love of Afrikaans literature proved to be very useful in early talks with Afrikaner leaders. Wonderful individual who was committed to building our country, and we just trust that his soul would rest in peace and that his family would take comfort from the fact that he had really committed himself to nation building. Despite being in the cycles of the Charterists, his broad-minded approach to issues and to every question raised made him a sociable person to hold discussions with. Comrade Aziz Pahad's commitment to the liberation project, his commitment to social justice, and his exhibition of high moral ethics distinguishes him from many of his comrades. Umongameli uCyril Ramaphosa ukwamkele ukuqaliswa kwesigaba sesibini seprojekthi yamanzi yaseLesotho. Ebethetha ke kwiseshoni yokumiselwa kwekomishoni kazwelonke emabini phakathi koMzantsi Afrika neLesotho. Ibichotshelwe nguye kunye nenkulumbuso yaseLesotho uSam Matekane ePitoli. South Africa highly appreciates the cooperation on water resources between the two countries. In particular, we welcome phase 2 of the Lesotho Highlands Water Project. We welcome it because it is a vital development to enhance water security in the Gauteng province of South Africa and in other parts of South Africa as well. The Lesotho Highlands Water Project also contributes to job creation in Lesotho and the construction of new roads, infrastructure, bringing access to previously inaccessible areas that lie high in the beautiful mountains of Lesotho. I welcome the discussion intended to eventually come up with Lesotho, South Africa's specific migration model in terms of better managing migration between our two countries, in line with the special relationship and the unique geographical location of Lesotho. We were also very delighted that we were able to discuss some of the daily issues of concern around migration, study and work permits for our citizens, and do hope the remaining issues will be resolved in the coming months. Mbukeli, ngoku masithi qhwi kaloku mbukeli, sijonge into yokubana kuqhubekani kwisimo sezulu ngaphambi kokuba uphume. Ewe kaloku yi-weekend, wonke umntu ufuna uba mhle, kodwa ke funeka uqiniseke into yokubana uba funeka uxwaye uDlamini, uxwaye ngenene. Nalo uqikelelo lwemozulu. Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho iqaqambisa ulwimi lwemveli uDTT. Ngoku ke singena kwisiqendu sezemidlalo. I-Orlando Pirates inyeka impumelelo kumjikelo wokuqala we-CAF Champions League xa iza kube ijamelene neentshatsheli ze-league yaseBotswana iJwaneng Galaxy kwibala i-Orlando kumlenze wesibini wolungquzulwano ngokuhlwa kwanamhlanje. I-Pirates ke iza ngasemva ngenqaku, yona ke kuza kunyanzeleka ifake amababini ukuze idlulele kwi-group stage yolukhuphiswano. I-Orlando Pirates mvanje ijamelene nemingeni eliqela phantsi komqeqeshi oyinzalelwane yaseSpain uJose Riveiro. Mabhakani yatywatyushwe izihlandlo ezintathu zilandelelana ngaphandle kokuphendula ngenqaku. Kuqala bethwe ziintshatsheli zeligi zaseBotswana iJwaneng Galaxy eGaborone kwiintsuku ezintathu emva koko abhaxabulwa iMamelodi Sundowns. Kanti ngecawe iPirates ifakwe isibhaxu iStellenbosch FC kumlenze wesibini we-MTN 8. We have an important game ahead of us. One of the most important this season, if not the most important, and we're just preparing ourselves for that moment to give our best. Ezikamagebhula zithwaxwa kungavaleli ibhola emnatheni. Kunjalo ziza kujamelana neqela elilushica elafikelela kwi-group stages kwisizini edlulileyo kwakusemva kokothusa izangxa zaseTanzania iSimba FC. Mqeqeshi nabadlali bawuqonda mhlophe emngeni abajamelene nawo. We need to win the game with 2 goals of advantage. That's the target in the end of the 90 minutes. From the players' perspective, it will mean everything, you know, for us to find ourselves in the group stages so that we can be able to compete with the best the continent has to offer. You know, that is what we want. Ezimnyama ngenkani zaphumelela iCAF Champions League ngo-1995 zafikelela kwifinal ngo-2013. Kwilinga lokugqibela kwiisizini ezintlanu edlulileyo iPirates yakhikwa kwisigaba sokuqala solukhuphiswano. Njengamanje ke mbukeli ake sibheke ukuthi impelasonto ezemidlalo imi kanjani. Siqala ngokubheka umqhudelwano webhola lombhoxo wendebe yomhlaba oqhubekayo eFrance. Namhlanje ebusuku i-All Blacks izotholana phezulu ne-Italy eqoqweni u-A ngehora le-19 ebusuku. Kuzothi ke kusasa amazwe amabili aseningizimu yeMelika, i-Argentina neChile, agodulisane ke ngehora le-3 ntambama. Khona manjalo iFiji yona izogijimisana neGeorgia ngaphambi kokuba kubumbane ihora le-6 kusihlwa. Emdlalweni ke wokugcina kusasa ebusuku ngehora le-9 kuzobeke kubhekene iScotland kanye neRomania. Bese kuthi ngesonto iAustralia igijimisane nePortugal sekusele isigamu kubumbana ihora le-6 kusihlwa. Bese kuthi amabhokobhoko wona mbukeli azobhekana neTonga ebusuku ngehora le-19 ebusuku. Uma ngabe sesingena kwezekhilikithi, kuzoba nomdlalo wosuku olulodwa i-ODI kuyi-All Day International esigabeni sabesifazane. iNingizimu Afrika izotholana ke phezulu ne-New Zealand eHollywood Kingsmead eThekwini uma ngabe ke sekugamanxa ihora le-9 ekuseni. Uma ke siphetha singena emdlalweni ke webhola likanobhutshuzwayo. Kusihlwa nje ngokugamanxa kwehora le-7 iSwallows Football Club izogadulisana namaZulu FC enkundleni ke yaseDobsonville eSoweto. Ngomgqibelo iCape Town City yona izotholana phezulu nomkhaya iCape Town Spurs enkundleni yaseKapa. Ngesikhathi esifanayo ligamenxe ihora le-5 ngokuthambama kwelanga enkundleni Old Peter Mokaba iPolokwane City yona izobhekana ke neRoyal AM. Uyabona mbukeli ngesonto iTS Galaxy izodlala neRichards Bay FC enkundleni yaseMbombela ntambama. Eminyakeni emidlalo uzosakazelwa yona bukhoma ey'teshini zethelevishini nasemsakazweni ye-SABC. Kanti ke mbukeli mangabe sibheka ke lapha eBryanston sibheka ukuthi sekuhamba kanjani ke kwinkonzo yomngcwabo kaZoleka Mandela. Sebefikile ke mbukeli bonke abantu umndeni sifikile ke neHes kanye yonke le convoy yeimoto ekade zihamba zilibangise eBryanston zisuke eSoweto seyifikile ke njengamanje balapha eparking yalapha esontweni iBryanston Methodist Church elapha eduze ke kuka Nicole Way. Sekubaphethe ke imbali ngiyacabanga ukuthi ke yiwa amalungu omndeni lawaya asemile ke ngaphandle sebelinde nje ukuthi ke bese ke bengena ngaphakathi ke esontweni lapha ozobe seqala khona ke inkonzo yomngcwabo kaZoleka Mandela. UZoleka Mandela mbukeli ungumzukulu weyishoshovu phela zangalezi ayikhathi ezayilwela inkululeko ke uNelson Mandela kanjalo nomama uWinnie Madikizela Mandela. So khumbula ke ukuthi uZoleka ushiya ngemuva izingane zakhe ezine kodwa yena nje ngokwakhe ngokwesiqu sakhe wayenezingane ke eziyisithupha ezimbili zazo ke ezashona enye yashona isasencane enye ke yaphangalala lapha engozini yemoto ibuya esikoleni. Njengamanje ke mbukeli ke sebemile ngaphandle ke sekulindwe nje ukuthi ke kungenwe ngaphakathi kwinkonzo yakhe ke lapho umndeni uzobe uzovalelisa kokugcina zikhona nezihlobo abangani kanjalo futhi kulindeleke ke namalungu kahulumeni ukuthi nawe ethamele lomngcwabo kanjalo ke kakhulukazi ke namalungu eqembu eAfrican National Congress abazobe bezofihla ithambo lomzukulu womholi wabo umkhulu noma ubaba ke uNelson Mandela. Ulwile ke uZoleka Mandela elwisana nesifo somdlavuza esigcineke ngokuthi ke simnqobe. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi kusukela kudala ngalesa sikhathi sifika kuze kube manje. Sibonga kakhulu ke mbukeli. Seze safika ke isikhathi sokuthi ke sibe nengxoxo noMzu M oshukumisa inkundla ke lapha ekhaya jikelele mbukeli kuze kube isikhathi samanje. Ukube nawe ke wembukeli lapha e-studio hayi buzoyibonela ngawakho ukuthi angiqamba manga uma ngabe ngithi ucamera person udanse kwakhumuka isicathulo. Udirector wohlelo yena wajiva kwakhumuka ijazi. Hayi angisayiphathi yamdidiyelo lolu uvele wajiva waziwakhasa phansi. Yonke le imisebenzi ke kaMzu M. uMzu uhleli mabhanka. Wamukelekile ekhaya jikelele. Ngikubize kahle. Yebo. Sibonga kakhulu ngokuthi usivakashele la ekhaya jikelele. Hayi cha usinandiselile uyasinika vele umuzwa ukuthi hayi namhlanje Friday. Manje nje awusitshele ngoMzu M uqhamuka phi uMzu nanokuthi nje ufinyelele kanjani ekutheni uzoqale ucule. Okay, ngiqhamuka eAlexandra. Ngikhulele ngizalelwe lapha ngakhulela lapha so yonke into yami ehlangene nje nearts kanye umculo. Ngiqala Alexandra e high school introduced by my best friend ekhwayeni. So yonke into iqale lapho. Then mangiphume high school I was always interested in art. I did my drama classes. After drama classes I think 2 years later, I was part of a theater production company, Alexandra. That's when I decided ukuthi I can do a solo career because I was well trained, I believe. Yes. Yeah, vocally, ngibone lapho ukuthi okay, now I think I found myself. Because you know ukuthi mawulele lokishini ekuculeni ujwayele nto ucula ngevivaya ngithi but mawufika theater you get to be yourself because mina into enganayo, you understand? But mangifika lapha things were smooth for me. I was able to understand my own voice. Plus I'm interested in writing the African way, so Yonke leyo nto nje from lapho. Manje umculo wakho ke lo wenza njengamanje ungawuchaza ngokuthi yiphi genre, nanokuthi udecide kanjani ukuthi which genre to choose? Eqinisweni angeke ngithi ngidecidile. What happened was I was introduced to a friend of mine about to Sean. Wangintroduced to i-duo at the time, which was the Jazzy Disciples, consisting of Mr. Jazzy no Josiah. Yeah, so bengenza mina I would say Afro pop and R&B type of thing, yabo. But now because Amapiano. Akukho lula, so amapiano enze izinto zabalula, yabo. So I did a song no Josiah no Tumelo, Mr. Jezik, which is Disciples. I was fortunate with my first songs saba introduced to their first project. That's how I made it to amapiano. So from lapho azangisabele. Usabele emuva. Manje yini nje into ofisa ukuthi siyikhumbule ngomculo wakho? Ukuthi it's an inspirational music. Because ngibuye elokishini. Yabo, so I need to be a good role model to laba basemva kwami, iy'ntanga zami, nalaba abafuna ukufinyelela la ngikhona. So kuko konke engikubhalayo ngizama ngandlela zonke ukuthi kube into ebonakalayo. In as much as certain songs kuba izinto ze-groove, but mostly it has to be something with the message. Yeah. Enomlayezo. So ungathini nje uma nawe ngoba usuphumelele wena, mhlawumbe unazi iy'nhlelo or ama-plans or kukhona nje ukucabanga ukuthi njengoba nawe usho phela ukuthi uphume Alex, mhlawumbe uthi nje uyafisa ukuthi yabona usu-right uthi give back to Alex, mhlawumbe ubafake ngaphansi kwekhwapha lakhe abanye abasha nabasafika ukufika ukuthi bafike la ukhona? Yeah, I think i-mid-term goal yami leyo. Yabo, that's my mid-term goal ukuthi mase ngachieve certain things ngikwazi ukuthi ngisayine nami abami engizobanakekela because industry yethu, yeah. Manje thina njengoba ukhuluma nge-industry nje, yini mhlawumbe ongathi abantu beyindaba nje, thina njengama-journalist or indaba or i-media in general, ingakwenza ukuze size abaculi mhlawumbe abasafufusa njalo njalo? I think ukufikelela ey'ndaweni ey'fana ne-Alexandra, yabo, giving them ama-opportunities abangaba nawo, njengoba umention ukuthi mhlawumbe ama-journalist or mhlawumbe abantu abafana nawo, ukuthi mhlawumbe ma ungakwazi ukuthi ufinyelele endaweni efana naleya, ube nezinto nazo, maybe certain connections, i-network yakho ungayiyuza ukuthi u-expose labo bantu. I think enye into ongayenza. Manje-ke where to from here for Umzu? Uzikhipha boma what? Uyareleasa, uyarekhoda? Next week Friday. Uzikhipha, ukhipha i-album, isingle? Isingle le engiqale ngayo imayizuzu. So yeah, iphuma next week Friday, so Bangalindelani-ke phela? Funeka uyidayise phela ndoda la, ngakubona ushaya ngama-two word nje. Funeka uyidayise lapho, utshele phela i-audience ukuthi ngalindelani kule album nokuthi itholakala kanjani. No, isingle iyatholakala kuwo wonke ama-DSPs next week Friday, from next week midnight izobe ikhona. Ngizobe ngidrop ama-visuals amaningi, ba-expecte ne-music video from the song. Oh wow, so thina si-exclusive, uqalela kuyiphefuma le ngoma yakho phela wayi-release. Oh wow, we are fortunate, saze sanenhlanhla. Manje ngiyazi ukuthi awukakahambi, usazosishaya futhi ngelinye iculo lokugcina. Iliphi iculo ozosiculela noma ngabe sibuye ey'tolo? Imapula. Imapula. Yeah, Mapula. I was featured by you, Pastor 929. All right. Hayi, siyabonga kakhulu ke Mzu M nokuthi usijayivise ke la ekhaya jikelele. Siyazi ukuthi awukakahambi. Mbukelo bekuMzu M ebesixoxisana naye ke akahambi ke uMzu mbukeli, sothi nje qu ngapha ngaseyitolo mawadama mangabe sesibuya ke uzobe ke sesinikeza umculo omnandi, ungalingeke uphuthelwe. Oh. I pass to get out. Asa, shoot, hey. Asa, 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 asa the way, asa the way, asa the way. this out the way. Zip up up zip zoom, eshe. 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 What's coming through? I can hear you. Zip up up zip zoom, eshe. Yeah. Zip up up zip zoom, hey, eshe. Zip up up. Mina ngithanda lena ezizweni, mina ngiyoqonya lena ezizweni, angibonile intombi emazweni, bayibuza ngiqomile, ayona iqoshile, bayibuza ngibonile, ayona iphumile. Ayibona iyamwezela, iyayithandela, iyamwezela, yena yena. Kodwa inenga ayifuni ngothando, yona inenga wele mayibabo. Ayiphaphula, ayiphaphula, yazi ngiyakuthanda ukuthi awuboni ukuthi unenkani wele phaphula. Yazi ngiyakuthanda ukuthi awuboni ukuthi unenkani wele phaphula. Yazi ngiyakuthanda ukuthi awuboni ukuthi unenkani, awuthando lonke, awuthando lonke. Thando lwami, awungithi thando lonke, awuthando lonke, awungithi phaphula, awe phaphula, awe phaphula, awe phaphula, awe phaphula, awe phaphula, awe phaphula, phaphula, oh yeah. Mina ngithanda lena ezizweni, mina ngiyoqonywa lena ezizweni, ngibonile intombi emazweni, bayibuza ngiqomile, ayona iqoshile, bayibuza ngibonile, ayona ivumile, bayibona awe. My headlines. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sekuyileso sikhathi ke sokuthi ke sibheke ama-trends ku-x.com ukuthi kuphi okutrendayo. Sino #Zoleka sibeke no #Safa. Ewe injalo kanye masijonge ke ku #Zoleka phambukeli into yokubana intoni eqhubekayo pha ku-x.com. Uyawuqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokuba amalungu osapho, izihlobo kunye namagosa karhulumente aphakathi kwabo ke abanikeza imbeko kwitshantliziyo elaziwa ngokuba nguZoleka Mandela kwinkonzo ke yesikhumbuzo. Lo wasetyhini ke nobeneminyaka engama-43 ubudala usweleke ngoMvulo ebutsheni bale veki ngokuhlwa emva kokulwa isifo somhlaza ixesha elide. Abazili ke mbukeli bahlangane Soweto phela izolo ntambama bezohlonipha ke umzukulu weyingqalabutho zomzabalazo uNelson Mandela kanye noWinnie Mandela. Isithombe ke esihle sikaZoleka Mandela kade sibekwe phakathi kwetende limhlophe emzini ke wakwaMadikizela Mandela eOrlando. Inkonzo ke kumphelekezeli iyaqhubeka njengamanje laphaya eBryanston eMethodist Church, kanti ke uzobekwa endlini yakhe yokugcina namuhla emathuneni aseBryanston. Ake sizwe ukuthi ke ababukeli ku-x.com baphawule bathini. UJoy Zelda uthi, a life well lived, you were such a fighter, death be not proud, rest in power, #Zoleka Mandela. UChioma Agwegbo naye uphawulile uthi rest in love and power with your babies and us ancestors. #Zoleka Mandela. May your legacy of peace, passion and positivity be sanctified and honored forever. Praying for cover for your babies and comfort for your family and loved ones. UChioma ke uyasho ukuthi hawe ngathi angaphumula kahle uZoleka, ukhulekela nje ke izingane zakhe ukuthi iduduzeke kanye nomndeni. Lauren K. Clark, Oshindogbana, this is truly heartbreaking. Rest in the garden, beloved. #South Africa, #Mandela, #Zoleka Mandela. Ngabantu ke abo phako x.com bephokoza amazwi enduduzo ngakuye kaloku uZoleka Mandela. Chungcembe sijonge abanye babhale besithini phako x.com. U-Ashley uyatsho into yokubana I am really touched by Zoleka Mandela's death. Yo, her kids. Qinisekile mbukeli sonke sithe sakuva eso sithongo sokuba ushile lumakade ahlabayo sabamba inhliziyo sathi oh abantwana bakhe. Ngabantu ke abo bephefumla mbukeli ngokusweleka kwakhe uZoleka Mandela. Chuncembe ke mbukeli sijonge enye i-hashtag yesibini pha ku x.com #SAFA nayo ihamba phambili. Kanti ke mbukeli umbutho webhola ekhatywayo eMzantsi Afrika iSAFA uthathe inyathelo ngokunqumamisa igosa lemidlalo. Sithetha ngabani na? Sithetha ngaye uLuxolo Bhadi ngenxa ke yesiganeko apho engakhange anike iKaizer Chiefs ipenalty kumdlalo wayo womlenze wesibini we-MTN 8 neMamelodi Sundowns ngomgqibelo odlulileyo. Uzokhumbula phela mbukeli ukuthi amakhosi akhishwe emqhudelwaneni we-top 8 ngemva kokushaywa ngamasandawana ngamagoli 2 kwelilodwa okholeleke ekutheni ke abambane ngamagoli 3-2 emlenzeni wesibili. Kanti ke unompempe ufakwe ohlelweni lokuhlunyeleliswa kwezimilo azohlala ke amasonto 4. Ake sizwe ukuthi ke ababukeli baphawule bathini ku x.com mayelana nesidaba loluya. UPhilani uthi those who wanted him to be suspended, SAFA had granted their wishes. Sundowns will be playing MTN 8 final. It's a win-win situation. UPhilani ke uyasho ukuthi hayi kulabo ke bebefuna ukuthi ke axoshwe noma athi ukumiswa kwesikhashana ke loya nompempe, hayi ke sebekutholile lokho abekufuna, kodwa ke iSundowns iyaqhubeka ke iya ku MTN 8, kusho ukuthi nje i-win-win situation le. Uazwi uthi he pockets thousands of rands from Mutsipe. He suspended for only 1 month. Corrupt referees must stay away from sports. Ndiyabona phana uyanyasha uthi noko mani aba bangathi nje abekho semthethweni benza izinto zomgunyathi mabadlalele kude nezemidlalo. Usiphaza Shop Guru yena uthi good. These types of poor match officiating must never be allowed in our soccer. Teams must win fairly in the field and not with the referee's assistance. Usho khona ukuthi hayi into enhle ke lena ukuthi usazomiswa ke loya nompempe. Impela amaqembu kufuneka nje ukuthi awine nje ngobhaka ucace nje ukuthi umuntu uyiwinele yena ngendlela eclean ehlanzekile, hayi ngokuthi ke awiniswe ukuthi usizwe ureferee. Unyanda uthi Luxolo Bhadi must never come back, otherwise our football will be like in Ghana where you win your games through referee. Hayi yabona mbukeli into yokubana zizimvo zabantu phaa ku-x.com. Naye uNyanda uyatsho into yokubana uLuxolo Bhadi angaphinde abeke umcondo wakhe phaa kwi-football, otherwise izawubona ifana nelizwe laseGhana. Hayi ke mbukeli ke sesiyigoqa lapho ke ezama trends. Khumbula ke mbukeli ukuthi lembono ngiyababukeli, ngakho ke iSABC kanye nekhaya jikelele angeke bakhuluma noma ke baphawula ngokukhononda ke kungasekuvele ngayo. Okwamanje ke makholi ngasisi nje ke qunga seyidolo sizobuya emva komzuzwana. Ha, sasihle isithombe sikaMakholi madoda. Hayi, usebenzile wemdwebi. Hayi, we won't hear the end of it mabesha belungu ngesingisi. Kuyoze kushaya umsombuluko sisakhuluma ngaso lesi sithombe ngendlela esihle ngayo. Mbukeli, sibonge kakhulu ngokuthi ke nihlanganyele kanye nathi namhlanje lapha ekhaya jikelele. Khumbula ke mbukeli ukuthi lapha ekhaya jikelele sikhona njalo kusukela ngomsombuluko kuya ngolwesihlanu ngehora lesithupha ekuseni kuya ku-9 am la ku-DTT. Mbukeli, so wenze nje isiqiniseko sokuthi ke awuphuthelwa. Sikuphathela ke iy'ndaba ey'suke zinohlonze ngalelo langa, sikuphathele ezemidlalo, isimo sezulu ngoba naso sibalulekile phela mbukeli, ngoba sazi ukuthi usuke uvuke ekuseni udinga ukwazi ukuthi ngaphambi kokuthi uphume emsebenzini ikuphi ke okufuneka ukuthi ukugqoke, ngabe kume kanjani ke lapha ngaphandle esimweni sezulu. Siphinde futhi sibe ney'vakashi ke ey'fikayo zizosivakashela ey'fana noMzu M nje laba kade besijayivisa namhlanje kulezi iy'nsuku nje kuleli viki njengoba kuyi-Heritage Month besinabasishayela umculo kamaskandi ebebeshaya iginci. Osinokhuluma amathekile. Hayi bo, ndonwabile. Ndonwabile akhonto theni. Kukho ndwaba nje wena mamtshana. Namhlanje ke usuku lokugcina ke lokurepha ke i-Heritage Month. Sixoxile, sizamile impela siyi-ekhaya jikelele, siyayiqhenya ngokuthi nje i-content yethu yonke iy'ndaba ebesikuphathele zona beyiyamene ney'ndaba ezingokufundiswa ngesintu sethu nangamasiko ethu. Njalo kanye nokuba wena siyayiqukumbela, kodwa ke awukwazi into yobana uqukumbele ubuwena bohlala bukhona, unxibe impahla ungazinxibanga, uzithuthe mZulu, uzithuthe mXhosa, uzithuthe mSuthu, uzidle ngobuwena. Kwaye ke siyathanda into yokubana sinikhuthaze into yokubana nibuyele nasemaxhantini niyocela nicamagushe zivume izihlwele. NdinguNonkanyezi kaLubisi Madlongothi Maziphuma Mshuku Mazonda ngezakhe, siyiqola siyiqonqotha ngolo hlobo, sithi nibe nempelaveki emnandi. Kodwa ke asinishiyi nodwa, unxangile uMzu M. Yes, abashe nisale kahle. Yo, yangena. Ngibona izintombi zifuna thina, khawuleza mhlobo wami. Phansi kwalomthi ngibona izintombi zifuna thina, khawuleza mhlobo wami. Uthi awunayo intombi, awunayo intombi, hey awunayo intombi, khawuleza mhlobo wami. Awunayo intombi, awunayo intombi, awunayo intombi. This one the number 10, and this one the number 10. Hey boy, this one the number 10. Oh yeah, this one the number 10. Yeah, this one the number 10. Oh yeah, this one the number 10. Hey boy, this one the number 10. What's up? What's up? Uxolo wemfundisi, cela ungizwe ngithini? Isibongo ngwakaZuma, hayi bo cela ungizwe ngithini? Izolo ngithatha usini, ngamisele esethini, ngafike ngabona ukhona, hayi bo ngicela ungizwe ngithini? This one the number 10 liyasho, the number 10 liyasho, the number 10 liyasho, liyasho. Yalizwa le number 10 liyasho, yalizwa le number 10 liyasho, yalizwa le number 10 asabe ngumshini, asabe ngumshini. Hamba naye uZuma, bona bayangishunta, buka bayangizuma, ngifuna lamagupta bathi manje gcwele igupta, ayigcwele ivele, ayigcwele ivula. Asihambe kanje, yalizwa le number 10, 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 yalizwa le number 10. Asihambe kanje, uxolo wemfundisi, cela ungizwe ngithini? Isibongo ngwakaZuma, cela ungizwe ngithini? Izolo ngithatha usini, ngamisele eswathini, ngafike ngabona ukhona. Cela ungizwe ngithini. Yalizwa le number lithini. Yalizwa le number lithini. Yalizwa le number lithini. Isasho kanje. Yalizwa le number lithini. Yalizwa le number lithini. Yalizwa le number lithini. Fire, phansi kwalomthi. Ngibona izintombi zifuna thina. Khawuleza mhlobo wami.